Indawo yokuthiba iphango izohlinzeka ngezibiliboco isoqophelweni eliphezulu. Isungulwe abapheki ababili abazifelayo ngokuya ngasethunjini, Richard Ndlanzi benonjabulo Zuma. Ukuvulwa kwale ndawo ke sekudale amathuba emisebenzi njengoba beqashe intsha. Ilapha chefs isiza kakhulu nomsebenzi lona usiqashe iyouth ethu ekhona because akekho ongazi iyouth ethu unemployed mose eqhamuka ema-university eqhamuka ema-college ma-technical colleges. So sibese sikwazi ukuthi sirana ama-interviews saphuma sikwazi ukuphuma nabantu aqashe abantu abawu-8 sabanabo futhi abawu-4 abazoba ama-casual ethu if makhona o-off ekwazi replace lowo muntu loyo osuke off umsebenzi we-operation iqhubeke. Lezi zinsizwa zihlomule ngaphansi kohlelo lomkhandlu lokufukula osomabhizinisi abasafufusa. Umkhandlu uthi basebaningi abasazohlomula. Well, i-budget le esithule ka-20 million yokulekelela ukususa umnotho wendawo ngenkathi sithule isabelo sezimali esiqale ngoJulayi ngonyaka ophelile. Esiqalile ke siney'nhlelo ezinye la khona sesixhase khona abanye njengoba nabo laba ngama-beneficiaries kuyo leyo budget leyo. So ke sizoqhubeka imali engango-10 million nje esizospenda esikhathini esingeside ngoba sesibahlonzile abadinga ukuba bawuxhaswa. Lolu ke olunye lwezinhlelo zomkhandlu zokusimamisa umnotho esifundeni iKing Cetshwayo. Ezindabeni zethu ku Channel 163 olethelwa iNewsroom Africa ngenguntando Mnyandu eRichards Bay.